yazi kokwenzakalani ngelinye ilanga kukhona enye insizwa le nsizwa ibona umngani wayo izinto zakhe zihamba kahle unayo yonke into ugibela imoto eziphezulu yonke into ayifunayo uyakwazi ukuthi ayithole ngoba abantu abaningi bazi ukuthi uma unemali usukunako konke kanti akunjalo le nsizwa lena bese ikhuluma nomngani wayo ithi yazi nami mfuthu ngiyafisa ukuphila impilo oyiphilayo into eyenzeka umngani wakhe wamthatha bahamba naye bayindaweni ethile Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha uShaka kaShayeki engemanzi ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi yasemashobeni angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke lakhamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa impunga yesinto umshana wakofuze fulele umashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga lizalo uthumbula utshatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhona kanti mina uma ukuthi ke usanda kusijoyina kule channel mina insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi siyancumela insizwa zamkhombisa isincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulwa ngoba sigcwele amabethe ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca kuhlala kuyintokozo bafowethu ukuthi ngifike la kwi-channel yethu enkulu impunga yesintu TV ngizonisikela kwelinonile la kuhlelo lethu la sithi khona sihleza kogwansile uma kuukuthi umushaka kule channel siyakwemukela kanti inhloso nqangi ukufundisana ngezinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo sicancathane kwesinye isikhathi siphinde sinikana umhlahlandlela okuwukuthi yini kufanele ukuthi siyenze ngokomsamo yethu ngokwehlukana kwethu ukuze izinto zikwazi ukuthi zihambe kahle uzokhumbula ukuthi impilo yethu thina njengabantu abampisholo inqike enkomo kubantu abangasekho engisho ukuthi wonke umuntu ophilayo phakathi komthunzi welanga impilo yakhe incike kubantu abangasekho yebo ke kona ke kuyenzeka omunye umuntu azikhethela ukuthi isinto akasilandeli nethonga akakholelwa kulona kodwa ithongo lona lenza isiqiniseko sokuthi liyakholelwa kuwe njenganengane yalo nesintu futhi siyasenza isiqiniseko sokuthi siyakholelwa kuwe ngoba vele isona sisekele impilo yakho yazi namuhla bafowethu ngithake ngizonixoxela ayikho bafowethu into eyinkinga njenganokuthi ubuka umuntu izinto zakhe zihamba kahle bese ungabuza ukuthi yini eyenza ukuthi izinto zakhe zihambe kahle bese wena ujahe wena ukuthanda ukuhamba kahle kwezinto zakho okanye uvele uhalela izinto zakhe lezi zihamba kahle bese nawe ufise sengathi angakusiza mhlawumbe ekutheni into zakho nawe zihambe kahle ungabuza ukuthi njengoba izinto zakho zihamba kahle kanjena wazilungisa kanjani kubalekile bafowethu ukuthi uma ubona izinto zomngani wakho zihamba kahle umbuzo ukuthi wenza kanjani ukuze izinto zakho zihambe kahle ngoba omunye umuntu bafowethu yazi kokwenzakalani ngelinye ilanga kukhona enye insizwa le nsizwa ibona umngani wayo izinto zakhe zihamba kahle unayo yonke into ugibela imoto eziphezulu yonke into ayifunayo uyakwazi ukuthi ayithole ngoba abantu abaningi bazi ukuthi uma unemali usukunako konke kanti akunjalo le nsizwa lena bese ikhuluma nomngani wayo ithi yazi nami mfuthu ngiyafisa ukuphila impilo oyiphilayo into eyenzeka umngani wakhe wamthatha bahamba naye bayindaweni ethile mabefika kule ndawo athi mngani wami ngoba uthe wena ufisa ukuthi nawe izinto zakho zichushe ufisa ukuba nemali bahamba kanti umusa enyangeni ethile mabefika kule nyanga wafika lethula udaba wathi umngani wami ufisa ukuceba njenganami nangempela khona izinto abafike bamenza zona bamnikeza zona uthe mesebuyele emuva walala ngemuva kokuba sezenziwe zonke izinto ekade zenziwe uma evuka ekseni imali igcwele indlu awucabanga imali igcwele indlu kwathi akaquleke lo mbhemu injabulo ingenhla wabe sebuyela kumngane wakhe wathi umngane wami imali igcwele indlu manje lapha wabe sethi umngane wakhe asihambeke siye la kade siya khona mabefika khona afika athi lo muntu lona kuyena omnikeze lento amnikeze yona wathi unawo nkosikazi ndoda wathi cha unawo nkosikazi kodwa nginoma wengane wathi lalela-ke kusukela namhlanje awusobuye ukuphinda uhlangane nomuntu wesifazane kusukela namhlanje
awusobuphinde uyithinte into ethinta umuntu wesifazane. Ukudla oyokudla ngeke ukudla okuphekwe umuntu wesifazane. Into ehlangene nomuntu wesifazane ayisafunakala eduze kwakho. Wabe sevuma lo mbheko wathi lo muntu ngale mali uzokwenza izinto ezinhle wenzele umndeni wakho nengane zakho ungakwazi ukuthi uzenze. Kodwa into enemuntu wesifazane phakathi, into enentombi phakathi ezosondela eduze kwakho ayifuneki ukuthi uyenze ngale mali. Lensizwa yaqala manje yathi hawu, wathi umuntu ukhethile uthe wena ufuna ukuphila wena impilo engcono, ufisa wena ukuthi ube nemali. Leyo mali ke ufuna ukuba nayo iyona ke indlela osuzophila ngayo le. Lensizwa yaphila iphila kabuhlungu. Ayikwazi ukuthi ijabule nomuntu wesifazane, ayikwazi ukuthi igane ibe nonkosikazi. Bangaka abantu kubabona uthola ukuthi awukazuzwe nangelilodwa ilanga kuthiwa unentombi, awukazuzwe nangelilodwa ilanga ethi ufuna ukulobola aganwe abe nomfazi. Yina ukuthanda izinto ozibona ebantwini, ungabuza ukuthi bona lezo zinto bazithola kanjani, ukuze bezokucacisela nengqinamba ozokwazi ukuthi uhlangabezane nazo uma usuzenzile. Lensizwa yathi mayiqhubeka iphila impilo yabona ukuthi lempilo inzima, yavele yenza iphathi yabiza amantombazane, yathi mayiwabiza amantombazane bajabula lana benza zonke izinto lezi, yavele yahamba emhlabeni. Angithi manje siphula umthetho, isibandakanya manje amantombazane lawe kuthiwe amantombazane kufuneka aqhelelane kude nayo. Emva kwalokho lensizwa vele yashona. Yindaba mpunga yesintu uxoxe lento. Inhloso yami enkulu ngithi uma ubona umuntu ehamba ngeemoto eziphezulu, musu ukufisa ukufana naye, kodwa hlala naye phansi ukhulume naye umbuzo ukuthi yena wenza ngani, ukuze nawe uzokwazi ukuthi leyo ndlela enza ngayo uma kuyindlela ezohambisana nawe nethongo lakho, bese nawe wenza ngayo leyo ndlela. Ngoba iningi labantu uthola ukuthi liphila kahle kanti ebusuku alilali. Yindaba lingalala ebusuku ingoba izinto abazenzayo okanye into ayenza inemphumela ethile, uthola ukuthi imenza angalali. Uthola ukuthi manje ebusuku uthwala kanzima ngesizathu sokuthi lento ayithathe emsizayo isiyamhlukumeza. Nawe ke musu ukubona umuntu izinto zakhe zihamba kahle okanye phambi kwamehlo akho ubona ukuthi uhamba kahle bese nawe ufisa ukufana naye. Lungisa umsamo wakho, uxhumane nethongo lakho, likwazi ukuthi likwenzele izinto ezophila kuwena inguna phakade. Ngoba umsamo bafowethu iyona nto ewukhiye empilweni zethu. Isifundo sami ke sanamuhla ngeimpunga yesintu ngithi ungaboni umuntu ehamba ngeemoto eziphezulu bese ufisa ukufana naye. Mubuze ukuthi wenze ngani, akutshele bese uyayihlaziya leyo ndlela enze ngayo ukuthi iyahambisana yini nethongo lakho, ukuze mayingahambisani nethongo lakho ungavumi ukuyenza leyo nto, ungayilandeli futhi leyo nto ukuthi wena uyenze. Angingageqa amagula bafowethu ngoba ngemuke ngiyimpunga yesintu, zikhona incwadi ezifundisayo ngesintu sethu ezikwenza kube unogwaja omhlophe ugijima ehlungwini emqondweni yabantu ukuthi isintu singesethu futhi sisifanele sisekele impilo zethu. Ziyatholakala ke izitolo zakwa Adams and Greeks noma ngabe ukuphi, uyakwazi futhi ukuthi uzithole ngokuthi sikuthumelele zona ngeposi. Uma kuukuthi kukhona izinto ezikudidayo ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo, uyakwazi nathi njengempunga yesintu ukuthi usithinte kuzona inombolo lezi, ufike kuthina ehhovisini lethu emphelandaba la kuphelela khona zonke indaba ezixaka abantu, sizicubungule bese sikunikeza umhlahlandlela. Amahhovisi ethu ke bafowethu alapha ku-West Street Mall eThekwini, ku-Westwalk, ku-4th floor e-office number 20. Ithinteke impunga yesintu ukuze nawe ukwazi ukuthi ikuhlelele sakhe isikhathi ozokwazi ukuthi ufike ngaso. Awufiki ungashongo ukuthi uyeza, ngoba asifuni ukuthi kufike abantu abaningi, ngoba kusuke kufanele ukuthi masikunika umhlahlandlela uthola umhlahlandlela ozokugculisa nozokuphilisa. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV, bese sithi nje impunga. Umuntu othembele kuye wena, umuntu othembele kuye wena, umuntu othembele kuye wena, umuntu othembele kuye wena, ngoba mina ngithi ngoba mina
Baba mina, don't tako,